UMengameli Ramaphosa umemezele umkhankaso weVOOMA izolo ebusuku enkulumweni yakhe. Ngawo uhulumeni uhlose ukugoma izakhamuzi zakuleli eziyizigidi ezili-16 ngaphambi kokuphela kwalonyaka. UMengameli kanye nephini lakhe uDavid Mabuza bazohambela izikhungo ezifana nalesi ngempela-sonto. UMengameli ubonge izakhamuzi ngokuba abantu bokuqala ukusukuma bazogoma ngaphansi kwalomkhankaso. I'm so pleased and proud to see ukuthi 78 of you saying la nivuke ekuseni to come to be vaccinated. I need to be vaccinated in Rocket. I'm so delighted that it shows ukuthi we responded to the campaign, to the call that we made. UMengameli uthe ufuna izibalo zabantu asebegomile zidlule esigidini ekuruleni ngempela-sonto. We want to hit 1 million. So Minage, all of you, I want you to go back to your homes, go and fetch your friends, your other relatives, nibalete la, ukuthi beze bazovaccinate. Mobile vaccination is free, but more importantly, vaccination, it saves lives. Unxenxe izakhamuzi ukuba zingalaleli labo abadlulisa imininingwane engelona iqiniso ngokugoma. Please do not listen to those who are saying don't vaccinate if you're a young woman. That is absolute nonsense. Lo mkhankaso ubandakanya amabandla kanye nabaholi bendabuko. Kungenzeka nangaba sivaccinanga siqhubeke sithelelane ene imindeni yethu ishone ene kubalulekile futhi ukupartnera no government ngoba izwi lenkosi lithi sihlale sibakhulekela njalo ukuze babuse kahle. Masivela thina singamakhosi sikhuluma sibonisa ingozi yokungavaccinate ukuthi ingakanani nobunzima obuzoba khona. Ngiyacabanga ukuthi abantu bazezwa. Ingakho ke umsebenzi wethu sifuna ukusupporta uhulumeni wethu ukuthi kukonke akwenzayo konke ama-drive awenzayo sibe khona sizokhuthaza ukuthi abantu mabavaccinate. UMengameli uphinde wakhuluma nesiteshi sendawo egqugquzela izakhamuzi ukuba ziphume ngobuningi izizogoma. UMengameli uCyril Ramaphosa uyiphikile izinsolo ezithi umkhankaso awuholayo wokunxenxa abantu kuba bagomela iCOVID-19 iVOOMA vaccination campaign ungumkhankaso nje wokuqomisa abavoti njengoba kubhekwe okhethweni. Well, you know, I don't want us to mix the vaccinations with elections. The two are completely different. And I totally reject the nexus that is trying to be created between vaccinations and elections. I'm here today as the President of the Republic. Minister Motsoaledi is here and the Mayor is also here. We are here as government officials, drumming up support for vaccination. This has been in the making for quite a while, this type of drive, and it's largely because the vaccination numbers have been going down, and we need to ramp them up. And through ramping them up this morning only, I mean, we've had a number of other people coming to vaccinate. So what can be wrong with that? Everything is right about that.